nginibingelele nonke ekseni babukeli namaqhawe onke eindaweni zonke. Ngiphinde ngibingelele lapha engazalwa khona ngokamoya lapha eNazaretha ebandleni lakwaShembe eBhleni bamaNazaretha. Ngibingelela wonke amaNazaretha ngingane yakhona phela ngokamoya ngeke kuphelele khona noma sengisemaqhaweni futhi angixabananga noShembe. Ngiyanibingelela nonke, ngibingelela amaqhawe endaweni zonke uNkulunkulu lapha angibeke khona. Nasi isimemezelo esiphuthumayo, kuneqola mbukeli wami, kunesigebengu esiqola abantu ngegama likaMphrofethi uDr X esifakisa abantu imali. Njengamanje kunabantu asebefaka imali sihekile lapha asina WhatsApp thina. Ake ngibuyisele komunye esinaye anichazele ukuthi la ukuze izinto zakho zilunge wenza njani ukuxhumana nomprofeti. Khona isigebengu esiqola abantu, angina WhatsApp, nango okhona ozonichazela mbukeli wami. Amen maqhawe. Ngicela nje ukunixwayisa ukuthi kunomuntu ovule ipage lapha uthi uDr X Enqabeni Ministries amaqhawe. Ipage lakhe linabantu abancane, ifake lelo page. Elethu ipage Enqabeni linabantu abaningi about 7,000 and something. Uzobona nangama live video ilona page lethu elungqo. Sicela ukuthi ulandele lona hayi amanye. Inombolo zethu u011 ilezi ezisescreenini njengamanje. Asinawo uWhatsApp. Le number yakhe athi fakani kuyo imali ithi 083 666 9298 083 666 9298. Asiyazi inamba nje yesigebengu ningafaki imali kuzo. I-account yakhe yaseNetbank ithi 2050 745893 2050 745893. Asiyazi i-account nje yeqola. Sicela ukuthi nihlale niqaphile. Elethi page linabantu abaningi. Dr X Enqabeni Ministries amaqhawe. uDr wakhona ugcwele uphelele. Oweqola uDR ifake ungayilandeli. Sicela nili report. Siyabonga. Usibiza ngoDr X naye uthi uDr X. Oh, ifake kaDr X. Imbomba nje eyilambele. Asibonga ke mbukeli wami, sixwayisa abantu, kunabantu abawosomathuba abaqola abantu. Ngiphinde futhi ngizwelana nabo bonke laba sebeqoliwe uDr X Mbumbulu, original Dr X now. Dr X ngiyanibingelela nonke emakhaya endaweni zonke. Umprofeti lona enimbonayo mbukeli wami ngithi Fryhead umprofeti uzobe elapha ya ekhaya. Fryhead emondlo emvunzini entsolakahla nge5 mhla ka5 and 6 August. Mhla ka5 umprofeti ufuna bonke abagulayo, ufuna bonke abaphethwe zilwane, ufuna bonke abaphethwe zumoya, izingane zesikole khona izingane engasafundi zibanjwe imimoya. Ngomhla ka5 kube kumgqibelo ngimema bonke abantu eindaweni zonke. Ngiyakumema lapho uLundi Nongoma, ngiyakumema lapho Newcastle, ngiyakumema lapho Mnambithi, ngiyakumema Durban. Ngizoba nenkonzo enkulu ngomhla ka5. Ngifuna bonke abagulayo abanezifo ezihlukeneyo. Umprofeti uzobe esemvunzini entsolakahla eFryhead. Fona njengamanje ufune ulwazi ukuthi umprofeti uzobe enzani. Ngithi usuku lwakho lolu ungaphuthelwa, unenkinga, izinto zakho azihambi kahle. Ngizobe ngiphethe inkemba ngizoqeda inkinga zakho. Ngimema bonke abantu uma uza leyo nkonzo ungafika ngolesihlanu. Fika ngolesihlanu. Ngithi ngomhla ka4 ungafika ngolesihlanu uzolala kwaMphrofethi uqaba. Zikhona yonke into, ukudla kukhona.
phatha ingubo yokulala. Phatha ingubo yokulala. Ungafika ngolwesihlanu uzohambe ngesonto ekseni. Ngithi ngomhla ka5 ngimema bonke abantu abanenkinga. Wena onenkomo ngiphathele umquba. Ngiphathele umquba. Wena izinto zakho kunezinto ezigijima ekhaya ngifuna ukubusisa igceke lakho. Ngifuna ukubusisa igceke lakho umuzi wakho. Phatha umhlabathi. Phatha umhlabathi. Wena ngifuna ungibhalele inkinga zakho zonke ezincwadi lapho ubhale phansi inkinga zakho ngizobe ngishisa inkinga zakho uyibhala ubuye nazo. Phatha iID. Phatha isitifiketi sakho. Unengane edla idakamizwa. Phatha ingubo zayo. Ngomhla ka5 ngiyabamema abantu abaphuma abantu eFriday abaphuma eMondlo abaphuma eMachanca abaphume emadressini abaphume ngabala ngithini Halado kwaGrace ngibale ngithini Nguthu ngibale ngithini Dumbe Newcastle Nambiti zonke indawo ZuluNatal Durban Swaziland ngomhla ka5 ngifuna ukukuphakamisa. Ngifuna izinto zakho zikhanye. Ngizobe ngiphethe insebenzo umagezana lo. Umagezana lo. La nansi inkunzi. Phatha only 300 rand. Le nsebenzo izokusebenza izokwenza lento mina engizoyikhulumisa ukuthi ayiyenze kuwena. Phatha only 300 rand. Ngizobe ngiphethe zonke izwasho zomprofeti. Yonke imaterial ama-truck wamazobe khona kwaXaba. Ungaphathi ukudla ngizobe ngihlabe izinkomo. Ngimema bonke abantu ngizobe ngihlabe inkomo. Ngomhla ka5 kuyobe kumgqibelo. Kuzobe kunabaculi abazonibusisa ngokamoya. Kuzobe kunabaculi abakhona futhi la ngasebandleni abazonipha ukudla kukamoya. Ngomhla ka5 abaphuma abantu kwaZulu Natal yonke. Ngithi ngiyobe ngithandazela. Ngiyobe ngikhulekela mabeza abantu abanenkinga inkonzo yokuphahlaza imbiza inkonzo yokuphahlaza ukhamba la khona kwafakwa khona abantu bakini kwabizwa amagama ngiyobe ngiphethe ukhamba nalokhamba. Ngithi mina woza ngifuna ukuqaqa izinto zakho kwaphehlwa amanzi amnyama. Izinto zakho azilungi ekhaya. Uyasebenza awunamali. Uyasebenza awunamuzi awunamoto. Ngifuna izinto zakho ziphakame mhla ka5. Ngizobe ngithatha ama 1-on-1 kusuka mhla ka5 kuyothi ngesonto ekseni. Ngesonto ekseni ngo8 ngiyobe ngithatha ama 1-on-1 futhi until to 11. Uma ngiqeda lapha ngiyobe sengibuya ekhaya elikhulu likamoya Johannesburg. Abaphelele abantu ngithi bonke abantu abaphelele kusuka ekseni kube kumgqibelo abafika abantu ngo9. Ngithi ngizoyikhipha lento abakufake yona. uNkulunkulu makakubusise wena ofuna umprofeti 1-on-1 500 rand. Ufuna iwasho sizokuphosela 500 rand. Ulesine umprofeti uyamthola, umgqibelo uyamthola, isonto uyamthola. 1-on-1 uzobona umprofeti. Onke amaqhawe azobe phelele lapha kwaXaba. Kuyobe kuthandazelwa, kuyobe kukhulekelwa abantu. Ngithi abagulayo une-TB, unazo zonke izifo ezisemzimbeni wakho. Umprofeti ubephethe isalt, ephethe neshoba. Ngizoqaqa abantu abangasebenzi. Ngifuna ukuthi ufane nomprofeti. Izinto zakho ziphakame mhla ka5 and 6 August. So dibana khona emvunzeni entsolakahla Vryheid Mall. Abaphelela abantu ngifuna umuntu othi sengikhathele sengihlulekile mina ngizokuqaqa ngoba nami ukuze ngibe la ngaphakanyiswa ngizokuphakamiswa. Awunakudla njengamanje endlini. Izinto zimnyama. Njengamanje awusebenzi. Njengamanje unezikweletu, unomashonisa njengamanje wena. Izinto zakho zimnyama. Woza mhla ka5, phatha iID, phatha isitifiketi sakho, phatha umhlabathi wasekhaya, phatha umquba wenkomo zakho. Ngithi sodibana khona. Sathane uzoyidela inkani. Abathakathi bazoyidela. Umavula kuvaliwe lo Dr X nokhotsha kaJesu. Buka njengamanje uma ngikhona 1-on-1 ngizoyisolve inkinga yakho. God bless you. Inkosi nibusise. Bye bye.
angiyena waseBible school I'm not a theologian. ngumuntu kamoya I'm a spiritual person. nawe futhi kumele ube umuntu kamoya You also have to be a spiritual person. kumele ungahambi wedwa You mustn't go alone. kumele uhambe nabantu bakamoya You must go with spiritual beings. kumele uhambe athi amaKristu kumele uhambe namazulu Christians says you must go with heavens. yini amazulu What are the heavens? akuyona indawo yakhiwe ngezandla It's not an era. asikho futhi isithini emazulwini There is no breed there. ngoba uNkulunkulu umvelinqama owasidala God, creator of heavens and earth, ungumoya creator is the spirit himself. so okwala emhlabeni Earthly, okwala okwenyama flesh things akunakudla ifa likamoya has got nothing to do with the spiritual endowment. ingakho inyama yakho mawufa seyingcwabe ayihambi yona straight That's why iye the ezweni flesh likamoya cannot go to the realm of spirit, only the spirit. ngoba inyama eyanda The flesh belongs to this land. nemali yanda Money belongs to this land. even iBhayibheli Bible itself lelo lifunda that we used to read on nalo futhi libuyela emhlabathini also goes back where it came from, the sun. kuphela nje khona amazwi kulo It's only that there are words in it. angifuni ukukhuluma kakhulu ngeBhayibheli I don't want to talk too much about the Bible. ngoba iBhayibheli aliboni alinawo amehlo akamoya Bible is blind, it's got no spiritual eyes. umuntu kumele abe namehlo kamoya inofunda iBhayibheli A human being must have spiritual eyes, the one who reads the Bible. kulukhulike ukufunda iBhayibheli kanti amehlo kamoya awunawo It's very difficult to read without spiritual eyes. yini nje into okumele ukuthi wena uyenze There is only one thing that you need to perform ukuze into zakho ziphakame so that your matters could be elevated. ungabe nestress You're ungalokhu ukhala always crying. You are poor. ukumema To invite iy'thunywa zikamoya spiritual beings. ikhona into engizoyenza There is something that I will perform here. mntanami stand up Manchia sukuma, be upon your feet. jima ngenyawo Be upon your feet. kukhona umuntu lela mina ngumuntu kamoya Me, I'm a spiritual person. uzawungazi You're ukuthi gonna comprehend me. awukokotelwanga futhi I'm not fabricated. angiwalihle njengoba ngilapha As I'm here, ngihamba nabantu bakamoya wena ngeke ubabone kodwa bala eduze kwami ababona izinto ongeke uyibonele I've got spiritual beings that can see invisible things. phela labe ngihamba nabo abasekho la emhlabeni baphila emhlabeni sebesezuleni kamoya emndenini bona abangephi ukuba ngibona izinto zabantu Those that I'm with, they are no more men, they are on the realm of the spirit. They give me the endowment to see your matters. labe nithi mina abasaboni So abaseso they are not here, they cannot see. kukhona umuntu ola There is somebody here. ngenxa yokuhlonipha Because of all, nangenxa yokuthi unothando love, lokuthanda umprofethi nenhliziyo yakhe yonke with all his or her heart, no akathandi mina does not like kodwa Dr. uthanda lento ephakathi kwami ethiwa ihlonipho He likes whatever is inside Dr. X. That is what she loves. ungizwe kahle Listen to me. nawe ukhona ekhaya uyamuka njengabanje Oh, viewers. akaze ngikhulume nawe I haven't spoken anything to futhi you. ngizomphakamisha I'm gonna raise that one. lo muntu ufuze ngabe izolo ungene emoshali This one yesterday was supposed to be admitted to that place of dead people. kodwa ngoba kade efake isithombe somprofethi sami maye wena onamahloni uma ufakele lesi sithombe kusuthi kutshelwa abantu bethi ngifake umuntu lalela la Oh, listen here. enganoMaria nabafana Maria, you can just pull emasontweni wenu lapha kuphela iy'thombe ezibaziweyo all these kuphela oMaria Umeri. ngenxa yokuthi
uhambe efakele isithombe. carrying my photo. Number 2, uyahlonipha. Still, he's respecting. Bekumele ahambe He izolo. was supposed to go out of existence. Kunabantu izolo Yesterday, igebengu the ezothu criminals, 2 of them, ebeyihamba ibamba they inkosi. wanted robbing people. Zithe singambona ehamba ngenyawo When they saw this one barefooted, zamlandela. they followed after him. Zacabanga ukuthi unemali. They don't know, this one is I was not there. But izwa bengikhona I ngokamoya. was there in the transit. Zamlandela ngemuva. I followed him. Uma zimlandela zifuna When ukubamba they inkosi. want to rob, Ukubani zimficile they rob. kade ezoba nenkani. He was gonna be Adam. Ebese ikhipha isibhawu Then zimdukule ashone they khona would lapho. shot him, and then he was gonna get killed right there. Kumele abonge ithonga lakhe. Appreciate Abonge uNkulunkulu wakhe. and his God. Yekathathwa I was grabbed esimoyeni khona lapho. in a trance. Wathiwa khona umntanakho I la. said, "There is your child." Ngingekho lapho. There was no Wathiwa kunomntanakho. This is your child. Njengamanje ulengela Right now, engozini. he's shivering on the brink of disaster. Uma ngempela If ukholwa you can faith it, umuntu othunyiwe phambi I kwakho. see in your presence, Umhlonipha honor him. akukho okungeke kwenzeke There is phakathi nothing kwakho. impossible in your life. Alikho isondo elivele nje lime. This one just get erected. Liba ne-founder. One must have Liba this. nomthombo. The founder, the Osuke ekhonjwe the one who's chosen. edlozini. The ancestor. Wakhonjwa nawe uNkulunkulu wakhe ukuthi azosiza abantu, azosiza abantu. People in heaven. Feel that. Ngithe uma ngisuka lapho After that, ngathathwa I ngokamoya. was grabbed in a transit. Lo muntu lo This one. ufuna ukuthi ubone ngizomphakamisa. See, I'm gonna raise this one. Bani yena ngenzeka It akabonanga. may happen, he did not realize Bathi it. kodwa ngoba ukamoya bengikhona ngizomtshela. Ngizomtshela I'm gonna tell you into something naye ayikhumbulayo. that he or she can recall. Ngoba uye wathi mayihamba ngase ngifika nginembatha. I am now. Bathi bayambheka babone shintsha. Wangena wayeseba isimo sami. Bavele bashiwa uvalo. Waphela yebo akasebele umuntu. Oh, they develop fear. Let us go. Yo! Banamehla babona. They've got eyes. So stand up. Ufuna ukusiza wena. Whom I want to assist. Ngithe ngisize baba. Say, Heavenly Father. Come. What? Come to me. What's that mean? Prophet. Dala. Ngithe Listen, let me tell you. ngikhomba umuntu I'm pointing somewhere. owala ekhaya obuya phakamisela iduku. Our veteran. Futhi ngabe awusekho emhlabeni. You're supposed to be dead. Ibala. Then Futhi ngabe awusekho. you're supposed to be dead. Imali ngizokutshela. I'm gonna tell you. Wena mpela uhamba You, bakho my child, who are you with? Sisi Sister. Stateville. Uyasazi Stateville? Do you know Shettville? Yebo siyasa. Usazi kanjani? How do you know it? Besihlala khona. Eh? Besihlala khona. Where the hell? Stateville. Shettville. Stateville. Shettville. Awukwazi ungitshela You Stateville. did not tell me anything else. Abena ngitshela. Stateville. Shettville. Ngaphaphethana. Can I prophesy? Can Ngaphaphethana. I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Sisi. Sister. Izolo ebusuku Yesterday. Ngihambe leya I eState. went there. Shettville. ngihambele indaba yale ndawo. Ngathathwa ingelosi. I went to Stettville. Ngase ngiphethe I inyama. found a native doctor there, native doctor homestead here. Kwathiwa buka. I was instructed to see. Angingenanga I phakathi. did not penetrate the Bathi yard. mina kade ngilele. I was sleeping. But ingelosi yami. My angel. That's why omunye athi mayelele athi ngiphuphe ebusuku ngaphupha umprofethi. I dreamt about the prophet, man of God. Khona abantu laba abavikelwa ingelosi yabelele I ebusuku. prayed about the angel
kwavulela umnyango The door became vacant wendumba. of the shrine. Uyabona mangabe ula uyisangoma esithalathayo zobaba. Baptism with child. I'm gonna catch you. Prophet. Can I prophesy? Prophet. Can I prophesy? Prophet. Can I prophesy? Prophet. Ngingenile khona. I entered there. Ngafika ukuthi lo mntwana unesiphiwo esikhulu kakhulu. This one is gifted. Ngaphinda ngiyakutshela. Wherever I was, Impilo yakhe. her life. Ngiyasisho isibongo I sakho. cannot say the same. Ngoba utodumile. This one is famous. I'm It sorry, did not come to cause Noma conflict. ngathiwa nihambile abaprofeti nababelake ngikutshela original. I am telling you, Bona fight. Lo mfana this child. ngiyile khona. I entered there. Ngangena kukhambeni. Entered where the calabash is. Ngafike ngakhipha igama lakhe. Igama lakhe This likhishwa. one's name. Taken out here. Na prophet. And I'm prophesying. Na prophet. Uma ithoma sibiza ngeshozi. Sister, we call you Amashozi wakho engekho eduze kwakho. Ndombelanga ngeke uyibone indlela. You cannot see the party. Ukuze ubone For indlela. you to see the party. Ukuze ubone For indlela. you to see the way. See the party. Udinga ukuba nabantu bakini To bakabona. have your spiritual beings around you. Balale nawe. To live with you. Bavume To nawe. wake up with you. Ayakutshela. Let me tell you. Ngizokutshela. I'm going to tell you. Ngizokutshela. Awukhulumi nami He ngithi. hasn't said anything to me. Akithi. Okay, ngizokutshela. I'm going to tell you. Ukuthi ngisindisile. How did I save your life? Ngithunyelwe kuwe. I sent you. Bese wena You. uthi uNkulunkulu angitshela. God says about Zonke inkinga all your problems obhekene nazo. that you are facing with. Ingilosi yami My angel, nginawe. I'm with you. this is that. Na prophet. Can I prophesy? Na prophet. Can I prophesy? Na prophet. Can I prophesy? Uyayazi iTroyfield. You know for a bit? Shall I call? Thank you. Can I prophesy? Na prophet. Can I prophesy? Na prophet. Can I prophesy? Na prophet. Can I prophesy? Never. This is that. I will see. Jabon, Ngibona. I see. Lesisu. Ngisindise inso. I help you. Ugqoka isikipa esibomvu. You were wearing the red t-shirt. Iso. Confirming. Na prophet. Na prophet. Izinto zakho namhlanje mayivuleke. Wena khona la. Wena khona la. Ukhona. If you believe, Ngiyehlisela. Ingelosi yami. Izibiza. Izinto zakho. Please, who revealed this to me? uNkulunkulu ngeke uze umbone. uNkulunkulu usebenza ngamathonga. The seed of God is utilizing messengers. Wena kumele wena Suppose ubusiswe ngabantu babili. your people, Abamoya. your spiritual beings, Bazokubusakaza. they are not adjacent to you. Abanye abangenile Some are not accepted the realm of spirit. ezweni likamoya The realm of spirit bavinjwa suspended. imiphefumulo yabo Their souls ayingenile, not admitted. abanasibusiso. They don't have knowledge. That's why uhlaba Slaughter. uhlaba You imbuzi slaughter goats, you slaughter akwenzakali cattle, lutho. nothing happens. Udinga You need umprofethi. a prophet. Uma ngabe ula If you are present, wolalela izwi you must lomuntu listen to ophambi the kwakho. word in your presence. That's why uNkulunkulu God, ethi He uNkulunkulu says, uma nilalela if you are listening, izwi lami my way, liyobuhla it will konke ubuhle kwezwe. all the wealthy of the land. Kodwa But uma izwi lami if you
futhi izolo. Peace. Ngihlezi ngisigqokile. Yesterday. Peace nje. Uyabona if awunaso isithombe somprofeti kade wafika la. Hold on the cause of the prophet, your life is shivering on the brink of death. Uma ungenaso isithombe If you somprofeti. don't have the photo of the prophet, Yangitshela please let me tell you, ngifike mina I came. ukuze mina ngize kuwe Please ngisindise. to come and help you. Ngifike ngangena esithombeni. Ngaphuma esithombeni. Washintsha wena esuba yini? Mase beniyelela. Bamedlula. Stop, pause. Ngenza. Whatever I'm performing, I've never done it. Sit down here. Hlala phansi, there. Wena mntana. Yo, my child. Kodwa Who is that? ngizokusiza ithengisa. Then our sister say, help me, Father. Ithengisa baba. Help me, Father. Usize prophet. Help me, prophet. Ithengisa baba. Help me, Father. Usize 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 baba. Help me, Father. Leli thawula Let's go. ngifuna ukuthi uthathe I want you to take it. uhambe yonke awugezi langa uzogeza nje kusuka naye ungasebenzisa endlini. You must utilize it to cut your body. Something is mentioned. Yini Albertina Sisulu What is Albertina? road yini ubani Is it a rose of spirit? bakuphopa Put a mic. bakuphopa ngapha Mike, please. Albertina Sisulu. Useduze kwala ngihlala ngakhona i-12 weSingosi ngale. Okay. Ngibona umgwaqo ngathi uhamba nawo The street march. la kufuze ngabe isidumbu sakho silale khona. Your corpse. Ngibona umgwaqo Street. uhamba imoto khona ngisho amatekisi There's yaphambi. no even the commercial vehicles. It's a chaos there. Ngila but I'm I'm saying here, but I'm in a trance. yingakho That is why. mawulele ebusuku When you're sleeping at night, ayilali inyama your flesh must sleep. but banamehlo You must kamoya have spiritual wokuphuma. beings to dream. Mangaphuphi If you don't dream, njengomuntu ofile. you're like a deceased person. Mawuphupha If you dream, but ekuseni in the morning, awukhumbuli. you can't remember. It's wrong. Alunga. Yes,
phekwa lamasithi upon izihlalo ngibusisa lamasithi ahlezi nababantu izihlalo that are sitting ngegelosi yokuqala and the first angel eyasebenza kimi that worked for me, ehamba nami that is with me always. engayithola kusuka ekuqaleni I found from the commencement, yakwashenge from the Nazarites. ngithi I say, ingubo yami emhlophe where is my white garment? ithatha ukuyise Take it and bring it to me. uthi umuntu kamoya Spiritual being says, mangibambele ingubo let me hold it now. yingakho ngoba le That ngubo is why this garment, angizange ngiyithele I did not purchase it. yasuka It ehleni came from the headquarters of the Nazarite. It came yasuka ngaphakathi from inside. yingakho ngoba ngenze ngilahle ngoba angixabananga noshebe kodwa kwavuka umoya I did not ngaphakathi consult with the Lord, Abantu abanomoya. but the jealous developed from those people inside him. ngithi I say, leyo ngilosi that angel, noma ngingasekho khona ngokwenyama I'm normal with them in flesh. ngoba ukuze ngibe la For me to be planted here, ngabekwa ukuze ngiphephise impilo yami so that my life Because will be they saved, take so our money that for a lot of people will be saved in life. ngithi bonke I say, oh, ababuka le ngubo njengamanje ngicela ubuke nayo isigqoko le look at it, please. abaphiwe amehlo alamoya Let them spiritualize it. ababona izinto engabona abantu njengamanje Visible to the people right now. abaphiwe uprofethi Let them give prophecies. ngibuyisa uprofethi God intends you to abasebenza ngabantu working with people. abavula amehlo Let eyes be open. abone izwi lamoya See the plan of the singibona i-agenda I see the Lord saying, ngibona umuntu the ongasebenza person that is What about the wesifazane? as a woman okuthiwa angimsizi that I'm instructed to assist. sisubheka emehlweni Sister, look at me. Yes. Look at my eyes. amandla Power. yes amandla aphekwakho Power upon this one. amandla aphekwakho Power upon you. amandla Power. amandla Power. ngiyazona yes amandla Power. ithoba yes ithoba ithoba baba uthetha nawe escom today mawuphathwe You must be endowed by the Spirit. ubuyiswe ingqondo yakho Turn your mind. ukuba awuzanga na You did not come. impilo yakho Your life, iy'nsuku zakho your days bezesipaniwe were very few. ngoba unkulunkulu God. emzimbeni wakho God, manje ngibona izwe lokubi ngaphakathi kwakho ngibona izifo ezimbi spirit sicknesses in your body. kuthiwa angikuphilise I'm instructed to heal you. angithi angezwa Can you hear me? awukho right You are emzimbeni not okay. All right. Emzimbeni wakho. ngizokuphilisa I'm manje going to heal you. nansi ingubo There is a garment. laba abalele bayele kanjani Let them leave them like that. thank you Yeah, uphilisiwe you are healed.
Yes, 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 yes. Baba Papa. Oh my God, Baba Papa, oh my God. Ay, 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 ay. Abangayithulwa zabe, Messengers must be reason. abangayithulwa ephakade. Messengers must be reason. Abangayiphosa abayiphakise. Must be reasonable. Ubumnyama babusuka phansi kwabo. Go away from them. Yes, yes. Ubumnyama busuka phansi kwabo. Go away from them. Abavula amashosho ngiyababonisa. I return them. Ngiyababonisa. I return them. Izwe likamoya. Realm of the spirit. Abathwentulayo. They are bewitched. Ngiyababonisa. I return them. Yes, manje. Awa, ngithathe ikhwama zabaphambili. They have purses and wallets. Ubani ongabavimba lapha? Who can stop them? Namba balathi umbhobho nzobulala. Ubani ongabavimba Who lapha? can stop them Ukuthi bamukele for isu. them to receive Izwe likamoya. realm of the spirit? Akulamthakathi. There is no witch. Akulamthakathi. There is no witch. Ozoma phambi kwabo. Stand against Usuka namhlanje. today. Lengubo. This garment. Ngicela ukuthi ilale lapha ezweni lapho. Sleep with them. Ayibonile lengubo namhlanje. Look at it. Lengubo kaProfethi. Garment of the prophet. Lengubo kaProfethi. Garment of the prophet. Ayibephathe. Ebusuku nasemini. Nasayithatha. Ayibephathe. Nakubathakathi. Ayibephathe. Ibabu. Akunasikhala. There is no weapon. Asiyonela bona. It is sharpened for them. Asiyaphumelela. To succeed. Emsebenzini. Emsebenza khona. And working it. Mayilwe lengubo kaProfethi. This garment. Mayilwe lengubo kaProfethi. Mayilwe. Esimoyeni Realm of the spirit. ngiboniswa iy'moto zehla zenyonga. See vehicles going up and down. Ngiboniswa imali yehlelo The money fluctuates. ezweni likamoya. Realm of the spirit. Njengoba mina As I'm standing here, uthi uNkulunkulu God kithi, says to me, laba bantu people ngizobabusisa. are going to bless them. Abangasebenzi bazothola imisebenzi. Abafuna imali bazothola imali. Amabhizinisi azophakanyiswa. Abadinga imishado bazothola imishado. 2023 akekho ozoba phambi kwakho. Akekho ozoba endleleni yakho. Impilo yomprofethi ihamba nawe. Ihamba
What is your name? Your surname? Where's your home? Every lead. Whereabouts? Let me prove a power. Be careful behind her. Support her. Yes. Leave her alone. Yes. Power. This you are healed. Say prophetic. I want to empower her. Look at me. Be careful behind. Yes. Power. Yes, she's I'll give her power. I'm ready.
Get them up. Yes, brother. Who's that? Who's with the child there? Efake irong engathi ihiya. Yebo. Ubeke. Ubala la. Who's that? Ubala la. Who's that? Mfulana. What do you want here? Mfulana. What do you want here? Nethanda. What are you doing here? Mfulana. What do you want here? Mfulana. What do you want here? Mfulana. What do you want here? Mfulana. You want to speak? You want to speak? Who's with this one? Baba. Ah, Kunjani? how are you? Uhlala wo. What do you live? Usuka khona. Coming from there? Ulethele ngani? You just brought the child. Usuka emnambeni. Let us meet. Ulethele ngani? Why you brought her here? Yenzani? What is she doing? Uyihambisele ebantwini. Did you consult him? Ukhathele. Tired. Ngizoyiphilisa manje. I'm gonna heal you right now. Nithathe kuyise la. Take it and put her aside. Hambe ukhathele yiyo. Consulted one more. Ukhathele. One more. Tired. Abamsiza. No, isisenza baba. Help me, God. Senza prophet. Help me, prophet. Senza baba. Help me, God. Senza baba. Senza prophet. Phitsele ngane yakho. Heal my child. Senza baba. Help me, God. Azokusiza. I'm gonna assist you. Awuyidlozi lapho lithi ngisize. Winning. God, I'm assist. Kathele. Ya. Ubala. Who's in there? Mfulana. What do you want? Mfulana. What do you want? Mfulana. What do you want? Ubala. Who's in there? Khulumani. Speak. Ninamemoya. You spirit. Engikhulisa ngane. Mfulana. What do you want here? Mfulana. What do you want? Amandla. Power. Amandla. Power. Amandla. Power. Amandla. Power. Amandla. Power. Babona amandla. Heavenly Father, Wena you wamvuselile. resurrected me from death. Wahlula impawu. You feed all the cancer. Wahlula ihlavu. Ungehluleke baba. Don't fail now. Ukuphilisa le Don't ngane. heal this child. Ngehlisela izwi likamoya phezu I kwayo. am of the spirit upon this one. Ubulele. Nangu ubulele. Fine. Ayishelele. Let it get back. Ayivumele. Let it go. Ayivumele. Lokubona. Put a mind. Let it go. Ayivumele. Let it go. Iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Iyasha. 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 Awusuke Leave her alone. Iyasha. Burning. Distance of Iyasha. burning. Iyasha. Burning from Iyasha. the feet. Iyasha. Put it Iyasha. the feet. That's it. Burning. Yes. Now you put. You put. Go out. You put. Going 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 out. You put. You put. That's it. Let's go. That's it. Let's go. That's it. Let's go. That's it. Let's go. That's it. That's it. That's it. Yes. Okay. Look it. Ngibona inja. I see the dog. Now yes. Can you hear that, man? The dog. Khona umoya wenja. There is a spiritual dog that is with this one. Inja enenkani. Dog is Inja enenkani. stubborn. But ngizolwa naye. All I want to fight with it. Angeke uyisole I'm kodwa. not gonna be sorry. You're gonna appreciate. Yes. That's it. I command Everybody. I command everybody. That's all. That's all, Asia. That's There's a dog. that's that's What is it? that's all. That's all. That's all. That's all. Yes. Yeah. That's all. Yeah. Yeah. That's it. Going out. That's it. Coming. Yes.
Phutse madoda Phutse madoda. Phutse. Phutse. Bheka mina emehlweni. Look at the prophet. Bheka mina emehlweni. Look at the eyes of the Imali. prophet. Khona into engifuna ukuyenza babe kanjani? Perform. Okwenzela. Esami isandla siyashisa My mbabe. hand is Ayikhulumi le jayani. teachers in the YouTube. Kathani ithawula dimsitha. Have my hair. Ayifake nje. Sanibona amaqhawe ngokuhle xaba